Mbukele Perfect TV lapha emakhaya, nganimukela. Yabona konakele njengamanje. Phethe nali igagu la kogatsheni. Bhuti omdala, asikumuke ku Perfect TV. Siyabonga kakhulu ithuba angithathe ithuba ngibingelele obingela ugatsheni umculo kaMaskandi ngidabuka lapho uPhongolo eNtumbane bangazi abaningi ama hit hayi akusabalekile lo hit after hit siyabonga umdala 4 January 2025 sihlangane la eMdletsheni sisanda kubuya futhi nanga last year nawe senzele into enhle uthini ukubona amaciko afana nani naba nomthandeni nomzukulu baningi abafowethu bayazenza into enjena mfethu. Okay but ake ngithathe lethuba ngibonge nje ngibongele insizwa le umthandeni engomcimbi omuhle ofana nalo baningi abantu ngendlela eyisimanga kusho likhulu lokhu kwi-industry kusho likhulu lokhu thina singama-artist angamaskandi kusho ukuthi aswalandeni amandla ethu izwe alibuyele kubaninilo siyabonga kakhulu nje imicimbi efana nale engazi ukuthi abantu bengaqhubeka besupport njengawo lo ukhona nowami engwenzayo Gade Music Festival kuyayigcwale nakhona ngendlela eyisimanga siyabonga nje kakhulu isupport esiyithola kubantu kuyasithokozisa singama-artist bakhona nomzukulu wokhuzani baningi ama-artist enza imicimbi yawo nangale kuma-genre amanye kujwayelekile ke khona izolokhu njenge-24 besibuya eBergville kuBig Zulu homecoming kaBig Zulu so kuhlezi kumnandi kakhulu ukubona abantu bekhipha akingithi 200 rand ukuthenga general ngiyabekisa nje 100% yalo mali uye straight ku-artist kusho likhulu lokho kungabi ukuthi kunendoda enesesikhulu kuqala ezondlula kuyimali nayithatha iphesenti layo into efana leyo asisho ukuthi wrong imicimbi yamanye amanakhunjana yamanye ama-organizers into enhle babambe likhulu iqhaza nabe ekutheni besiveze kubantu savela masesivelile nathi akube khona iphesenti esilitholayo siyabonga kakhulu nje i-support esithola kubantu eSouth Africa. Bhuti omdala ngiyabona unyaka ophelile ngesingami ube impumelelo ngalendlela kuwe mfethu sibonile nezinto ezinhle mfethu ezenzakalile kuwe nangu mkhulu usezosigqilaza ke manje yes ngibine ama-award onke akhona asibe sibone kodwa le Komo imoto mfethu ube unyaka omuhle kakhulu kuwe lo support evela kubantu iyo engenze ngikwazi ukwenza izinto efana nalezi ayinanga umkhulu mfethu angikudedele egatsheni ngoba manje mhlawumbe uzogqilaza njani hayi egatsheni ngizogqilaza hayi ngiphoxile egatsheni ngokushaya amaculo wangiphoqa wathenga inkomo wangiphoqa egatsheni wakhumuza kodwa egcineni ngajabula kakhulu ngoba ngibona namhlanje ukuthi ufike eMdletsheni siyabonga usuyesule yonke lonto leyo yokuhlumeza abanye abantu kimi ngicela ukuthi egatsheni ungaphela amandla ngoba mawiqhawe uyindoda ngeke bakunqoma abantu bonke ngicela ukuthi umculo uhlale kuwo ukhanda umculo utshengisa umtsizwa ingoma yakho ibe mnandi ukudlula bonke abaculi enaba kaMaskandi siyabonga ngoba itrendile le ngoma yakho nami ungifake kokulu inkinga abafana bangixhaphaza kahle kahle kufanele uyafuneka ukudla uzungene kunompana wangilingisela umfana wathi bamthembisa ibhodlela wambona lo mfana lo ube kuthuza ukuthola ithuba mkhulu umgqilaze uzoqala ngawo cha ubengiqale ngawe uyamkhumbula umfana wangilingisela uthiwa uzothenga ibhodlela uyithathalale ngathi mina hawe ithathalale Egatsheni mfowethu ngicela ungaphela amandla mawumculi uhlangabezana nengcinamba eziningi ungaphela amandla siyabonga ngijabule kakhulu umthandeni uyingane eyisihlobo sami angikuphakamisi lokho mina umthandeni mama kumambatha ugogo wami umambatha mina ngizalwa kwaButhelezi kodwa angifuni ukuthi ngikuphakamise lokho bonke abaculi ngiyabathanda angithandi ngobuhlobo siyabonga kodwa nje ukufika kwakho emculweni kaMaskandi siyabona namhlanje uneyinkomo winimoto ngicela ukuthi ngikubongele kakhulu ngiyathokoza kakhulu kodwa into yakusiza kakhulu egatsheni akuqhawula ndoda ngiqhawula lena elungwaneni uyakhumbula ngiqhawula lena elungwaneni esandwayo yebo uyakhumbula ngiyakhumbula impela ngaqeda ukuqhawula kwehla inkinga namanje ngiseyiphutha awusabuye eJerusalem inhlahla zonke wayithatha zonke lokuyagqilaza lapho manje ngiseyiphutha sengikhokhile ngiqhawula uzophinda futhi uphinda wayimosha uyabona ngamqhawula ndoda ngathi mina hey uzagqilaza abantu
igqilaza ubona wena kodlula hayi namanje namanje ubonile abafuna ahambe stage angani manje mina sengizele ukuthi mina gatsheni malini ubuyele ngikhokhele right now ngilazi manje right now Siyabonga gatsheni mfowethu uthi ke into engithanda kuye uyajima ufresh uyaguge kufana nami ngo-3 seconds engangiwisa kodwa manje ngithi mina ugatsheni akasenge njengami avuba masi ubonile ngiyavuba manje ekhaya uyasenga abakhulu uyabona ngikhula ngakabona hayi wophela bo hayi ngizongiseshe lapha lapha kuKing Zoso ungithande ngemfuyo engimthanda siyabonga uyathi umkhonzile ugatsheni uyazi ngengihlala ingoma yakhe ngize ngibuye egoli engithi mina uyathakatha lo mfana ngimthanda gqilaza mina egqilaza kwayenze into gatsheni useqilaze mina isogqi yasemelika ithi Ken angani lapha emelika bafe bathi bonjoro bese ngithi mina Ken hayi kodwa fanele ngimwelise lo mfana hayi mhambi akusadele asadeserve fanele lana ngigqilaza phesheya hayi yena igqilaza phesheya ubosminofu sebesuka eDubai badlala kushayela o ngithi mina hawu amabhinqa manje angenaphi kuyikwato ngithi mina emhlolo gatsheni ngifuna kushayela o na hayi siyabonga